your holy name. Mighty God, we thank you and we praise you. For you are a faithful God. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Always looking upon us, providing, taking care of us. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, we thank you for being Jehovah Jireh. In the name of Jesus. We say glory to you this morning. Father, for you're a faithful one. In the name of Jesus, we love you and we worship you. This morning, this day, this hour, for you're a faithful God. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. To set our minds on things above. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You, God, who does unsearchable things. You're faithful, oh Father, in the name of Jesus. Things. You, God, who does marvelous you are things. God, That our can never be Jehovah numbered, Jireh. oh God. Jesus' name. Abantwana bakho inhliziyo zabo ngamunye ngamunye uNkulunkulu wethu othembekile ubakhethile ubathanda ukuba bafinyelele kulasi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Njalo uma sondela kuwe simamela izwi lakho silenza uNkulunkulu othembekile umsebenzi kaKristu uyapheleliswa uNkulunkulu wethu namandla. Siyathandaza ke mfeli wethu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sicela usondeze kakhulu kuwenzile amandla onke ngokucabanga kwethu uNkulunkulu onamandla angeke sakuphumelela Jehova othembekile kodwa uma njalo mighty Father we rely on you, we rely on your Holy Spirit, we rely on the counsel of the Spirit. You shall come, mighty Father, in us and we dwell together and you share deeper things and you reveal your mysteries to us, oh God. Father God, we are praying. Christ is the solution to this world. Christ is the solution to corruption. Christ is the solution to each and everything that does not, mighty Lord God, give glory to our God. Christ is the solution to crime. The word of the Lord is the solution, oh God. When we walk in accordance and in obedience to this word, mighty Father, we shall conquer. Nkulunkulu namandla. People have tried, mighty Father, to come up with ways, mighty Father, to make the world a better place, oh God. But we cannot do it. We cannot, Father God. No one can come with a solution except a heart that is trusted in God, oh Lord. Siyathandaza Nkulunkulu wethu namandla. Na inceku yakho Baba wethu namandla. Siyamkhulekela Nkulunkulu wethu othembekile. Size mighty Father. Sikuzwe ngokuphelele mighty God. Mighty Father. Asifuna ukusola lutho.
balungile kodwa bayilungele bona. Akunamuntu balungisile. Praise God. So ngiyakholwa mfowethu ukuthi wena siku WhatsApp group efanayo nakho. Praise God. Asibakhulekele laba bayi. Asibakhulekele labanye. Amadoda akashabalala aqinile angifuni ukukhohlisa. Balunge noma ungafika naye uthi umreasonela ngescripture uzolunga kulalele kahle. Qinisile yonke into nganasuku enyangeni. Balunge bazokulalela kahle but uJesu isikasi ukuthi bambize. So siyambonga uNkulunkulu makakhona laphakathi kwethu mshengu nathi sihamba kanye naye. So ngiyabonga uNkulunkulu. Praise God. Hallelujah. So ngibonga kakhulu izolo. uNkulunkulu omusa anibusise. Unibusisile vele. Ngale senzeni unibusisile. Nami ungibusisile through nina. Nimelana nje ngizwa nginamandla ngiyaziqhenya. Ngithokozile ngendlela mangakusana. Bonge nobufakazi obuhle kangaka izolo. Wafakazwa kamnandi. Akhuluma amandla kaNkulunkulu abazalwane. You see, uma ufuna kwazi ukuthi le bandla line future. One solid thing that can tell you that this church has got a future. Prayer. Prayer. Because prayer availeth much. Kusemthandazweni la kuvela khona ezinye izinto esingazazi. Kusemthandazweni la ibandla khona uNkulunkulu akhuluma imfihlakalo khona ukuthi nibokhuleka ngaleskhathi. Nikhulekele nabanje. Nikhulekele nabanje. Benihlabelela manje nithi buya mntwana buya. Engqondweni yenu bazalwane nginibonile nanihlabelela umhlabelelo. Muhle ukuthi nibuya mntwana buya. But ukuthi nikhuluma kuNkulunkulu ukuthi bring them. You are not aware. And God listens and he hears. Uzwa kahle nje udla clean ukuthi nithi ababuye beze la enkosini bazomkhonza uNkulunkulu. Nambona abasindiswa abantu basindiswa nanti uNkulunkulu siyambonga yazi. Uyabathinta abantu bakhe ngathi into enzeka lesigangeni. Yenziwa umthandazo. Yenziwa umhlabelelo. So ngibonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele bami ngendlela enithandaza ngayo kule insuku ngiyajabula. Mina ngiyazibongela Inkosi ngithanda ibandla elithandazayo. Ngoba sizothandaza uNkulunkulu ezakhuluma nezinto esingazazi. Benazi ukuthi kufanele nikhulekele lokho okuzayo. Benazi ukuthi kunento ezinje ezizayo. Zikhulekeleni zibekeke kahle ziyeza. Kusemthandazweni. Praise God. Kwenzeka emthandazweni. Shayeleni Nkosi izandla. Praise God. Praise God. Ake nithinte nje kancane. Siqedele lizolo. Nithinte nje kancane nje. Nithinta nje kancane nitshela uNkulunkulu ukuthi mkhulu uyesabeka. Njengoba besimtshela izolo. Asimtsheleni. Uma siqeda ukumtshela ukuthi mkhulu uyasabeka. Ngicela futhi sidlule sithi yena nendodana nomoya ongcwele bamunye. Bese nihlala phansi. Njengoba seniqedile inkonzo senikezela mina. Praise God. Asihlabeleleni. Khulu yesabeka wethembekile. Amen. Hallelujah. Khulu yesabeka. Khulu yesabeka. Wethembekile. Amen. Amen. Oh, hallelujah.
Give him the honor. Jesus. Say hallelujah. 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 Simemezela ukubuya kukaKristu. Esefelelizile
rejoicing before you, O God. We worship you, O Father. We honor you, O God. We bless your holy name. Mighty Father. Bless you, Elohim. Bless you, El Shaddai. Almighty God. Bless you, El Roy. Thank you, Adonai, our master of all breakthroughs. We give you glory, we honor you. Jehovah Jireh, the provider. My God, you are far above everything else. Full of grace, full of mercy, which is new every morning. Thank you for the mess of today. Mighty Father, thank you for the grace of this day in Jesus' name. We come to you with all manner of humbleness. Mighty God, we lay our heads before you. Lay our lives before you, Father. We say you're the greatest of them all. You deserve our worship. You deserve our praise. Mighty God, only you can help us. Only you can lead us, Holy Spirit. Spirit of power, the Spirit of truth, the Spirit of counsel, the Spirit of wisdom, the Spirit of understanding, the Spirit of the knowledge of the fear of you, our God. We thank you and we bless you, my God. Thank you for this door that you opened for us to come and stand in the holiest of holies and say, thou art holy, thou deserve our praises. We say, Abba, Father, you cannot be likened. Mighty Father, in Jesus' mighty name. Superlatively you reign. Mighty God, everything is under your command, under your authority. In Jesus' name. Thank you this day. Glory, glory, glory. Thank you for the radiance that you're giving us from your glory. In Jesus' name. We love you, Father. Thank you for your promises. There are yes, there are amen, and they are without sorrow. In Jesus' name. Glory unto you, God. Praise you, Father. Praise you, Father. Praise you, God. Honor unto you, mighty God, in Jesus' name. Here we are to bow down. Here we are to worship you, God. Hear our prayers and answer us in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You may be seated. It's complete. God bless you. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Take care of yourself. Look after yourself. Zibekeleleni nizinakekele. Praise God. Zinakekele kakhulu nje uma siphuma la. Uma siphuma la uzinakekele. Because you are anointed. The devil wants things that are anointed. Take care of yourself, Maspumal. Refrain. Umangabu Satan ufuna ukuthi akukhulumise into ongamelanga uzikhulume. Walukwala uthi no. I know I'm anointed. I won't do that now. Praise God. It depends ukuthi uyangizwa. Maqeda ungizwa wenze kusettle into engishona. Ujobe bengenzanga lutho, but because of the purity
the devil could see him. Because of the anointing, the righteousness before God, the devil could see him. And says, problem ukuthi umvikele kakhulu. Into ecela ugqobo kaNkulunkulu i-challenge isitha. Jesu mabuye eGetsemane, the first person to meet was the devil. The first person to meet was the devil. If you come from the presence of God and the presence of God is with you, watch. The enemy is watching you because you are in a position of causing distraction with the word of your mouth. Into nento ozoyikhuluma, it shall come to pass. So Satan ufuna ukuvala leyo nto leyo ukuthi ngifuna ukukumoshisa ukuthi ungaze ukhuluma ukuphila today. Because unokuphila la kuwe and unezwe ligcwele authority nobukhosi. Into ozoyikhuluma, it shall come to pass. So I must stop you. Kanjani? Bayeni baba bangekho la bazalwane. Uzofika ubaba umthole ngathi uvukwe yinja namhlanje. From nowhere. Uthukuthele nje awenzanga next ekuseni nisuke en right. But this time masofika endlini ujikile. It's nothing. It's the anointing. Stand on it. Understand, stand on it. Umphendule kahle, alwe umphendule kahle. Aphakame wehle. Aphakame kakhulu wehle kakhulu. Uthi mawuqeda ukuphuma sala iwana sibuze ukuthi mara umkami ngimenzani. Because when I was able to understand ukuthi ungibani today. Praise God. Hallelujah. Asiyene ezwini. It's right. Funa ukumosha into MC. Izolo bashilo ukuthi abanye bayafunda ukuthi Mshumayela short kangakanani. Ushilo Mshumayela izolo ethi akafuna uqeda umlozi, ufuna ukufuza mina. Mashanje short. Ukusho ukuthi labo bangabelieve ukuthi I'm short. Izolo uzwela kusho ngomini. Uzwele wena izolo. Praise God. Thank you siyabonga Babslep. Sibonga uNkulunkulu akusebenzisa izolo. Babslep uma ngifika ekhaya ngiyadlinza ne. And the Holy Spirit kulamazwi ayizolo showed me something. Si brush ne. Sithi nje hala manje. Sivulele lapha besifunda khona. Izolo. Matthew 14. Kunento ubaba uSilepha sakhuluma ngefaith izolo, umoya ongcwele. Wayehlisa mama. Ngiyawazi lamazwi ngihlala ngibheka ngwabona but angaze ngibone lento. Ivele izolo. Izolo nami ngayibona this Holy Spirit is good. Siyawathola. Asifundi wonke. Matthew chapter 14 verse 20. Ngitholele namazwi athi Nkosi uma kunguwe ngibiza ngise. Verse 28. uPetru wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe, yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Praise God. The English says, and Peter answered him and said, Lord, if it be thou, bid me come upon the waters. It's in the New King James. You allow James law. Verse 28, New King James. And Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Underline the word command. Into moya ongcwele lelisebenzisa bid me.
sisebenzisa to bid. Asothatheni serious lama terms ngabakhulunywa eBhayibhelini. This is a military term. Command, it's a military term. Faith and command, it's explosive, it's a bomb. Command means make me not to have an option, but to come to you. Because you're commanding me, make me not to have an alternative. I must come to you. So my coming to you does not entirely dependent on me, but it depends mostly on what you are saying. Because your word got authority and is majestic. Just command me. Bonga palang English, you tell me to come to you. But tell means I still got an option. Ungitshelile uma ngingafuni, angizi. But command me. Make me the way you want me to be. Lento baba step ayibhekile zona. Mkholwe ngalendlela ukuthi wena umethembe. Uma khuluma nebandla ukuthi you will be my disciples indeed if you love me. There's John chapter 13. There's a I command you to love one another. I command you to love one another. Angiceli, angikuncengi, angikubonisi, ngiyakuyaleza kanje. Siyambonga uNkulunkulu baba Steph. Siyambonga uNkulunkulu, simbonga kakhulu. Isaiah asiqaleni sifunde lapha 35 verse 5 to 6. Sifunda ku-Isaiah chapter 35 verse 5. Fundeka kanje. Khona amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa. Zivuleke nezindlebe zezithulu. Khona unyonga luyakutshekula njengendluzele. Nolwimi lwezimungulu luyakuhuba. Ngokuba ehlane kuyakubhoboka amanzi. Dlana kwahlonga sibi. Praise God. Amen. Then shall the lame man leap as a hart, and the tongue of the dumb shall sing. For in the wilderness shall the waters break out in streams in the desert. Verse 5. Verse 5. Yes. Khona amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa. Zivuleke nezindlebe zezithulu. Izithuli zizovuleka izindlebe, namehlo ezimpumputhe azovuleka. Praise God. uNkulunkulu ukhuluma about the restoration of Israel through Isaiah. You are in exile, land khona khona. But though you are in exile, there comes a time. Kunesikhathi esizayo. Leso sikhathi mase sifikile. Izinyonga zizohamba. Impumputhe zizobona. But there's a person who's going to do this. Ubani igama lakhe? Hayi, ibandla liyangabaza Jesu. Jesus is going to do this. The time is coming. Ngikhuluma niku captivity la nikhona khona. But kunesikhathi esizayo. La kuzoba khona umuntu ozofika kini anikhombine ngaze niyibone. Impumputhe zizobona, inyonga zizohamba, ithuli zizokhuluma. Asamba. Verse 6. Asisaya 6 bamba netloko.
ukuthi kunalesikhathi esizayo uNkulunkulu akhuluma ngaso makabe uNkulunkulu. Luke chapter 4. Luke chapter 4, verse 18 and 19. verse 18. Umoya wenkosi uphezulu kwami ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo nokubona kwabayizimpumputhe nokuhlenga abacindezelwayo. 19. Nokumemezela umyalo omuhle wenkosi. Memezela. Umyalo omuhle wenkosi. Nokumemezela umnyaka omuhle wenkosi. Thank you, ma'am. Phezulu verse 17. Verse 17. Wanikwa incwadi kaIsaya umprofeti, wayivula incwadi, wafumana indawo okulotshwe kuyo ukuthi. Verse 18. Umoya wenkosi uphezulu kwami ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo nokubona kwabayizimpumputhe nokuhlenga abacindezelweyo nokumemezela umnyaka omuhle wenkosi. Praise God. Amen. Can you close your eyes? Babudlamini sicela usibonge lizwi. Yes, Lord. Yes. Praise God. Hallelujah. In the book of John chapter 9, asifunde khona siqedelele. Siqedelela sithinda amazogcina sigcine siwathinda last time. About the blind man receiving sight. Siyakhumbula. We are closing. Praise God. Chapter 9, verse 35 to 41. John chapter 9, verse 35. Ifundeka kanje. uJesu wezwa ukuthi bamkhiphele phandle. Kwathi emfumana wathi, "Uyakholwa indodana kaNkulunkulu na?" Waphendula yena wathi, "Ingubani Nkosi ngize ngikholwe yiyo na?" uJesu wathi kuye, "Usuyibonile, okhuluma nawe yiyo." Wayesethi, "Ngiyakholwa Nkosi," wakhuleka kuye. Wathi uJesu, "Mina ngizele ukwahlulela kulelizwe ukuba abangaboniyo babone nababonayo babe yizimpumputhe." Labo kubaFarisi ababenaye bezwa lokho bathi kuye, "Pho nathi siyizimpumputhe na?" Wathi kubo uJesu, "Ukuba beniyizimpumputhe ngabe aninasono, kepha manje nithi siyabona, isono senu sihlezi." Praise God. Amen. Hallelujah. Siyaqedelela ke bengcwele bami. Baba zoba nami. Here in the city Fadla. Praise God. The blind man received sight. Indoda ke impuphune iyabona. You remember very well we did talk about it. Siyakhumbula ukuthi sike sakhuluma ngayo. Praise God. Amen.
Jesus Christ has gone about healing a lot of people. uJesu ke uyahamba usindisa abantu abaningi. In the Bible, we read of 6 instances, eBhayibhelini sithola ke indawo lapho eziyisithupha khona. specifically where Jesus healed blind people. Kakhulu la khona uJesu esindisa abantu abangaboni. 6 instances, Indawo eziyisithupha. including this one. Kuhlanganyela kanye nayo le. But there's one thing that is differentiated from all the other 5. Kodwa ke iyodwa into ehlukanisayo zonke lezi. Jesus healed all of them. uJesu wabasindisa bonke. The other 5. Nalabo abanye abayisihlanu. But he did not do something that he did with regards to the 6th man, which is the book of John. Kodwa ke bonke laba abanye akakwenzanga lokhu akwenza kule ndoda You yesithupha will encwadini understand kaJohane. that about the blind people, this is the last part where Jesus healed someone who's blind. Siyaqonda ukuthi kubo bonke ungokugcina lana uJesu khona esindisa umuntu ongaboni. This is the last part. Indawo yokugcina le. From John going forward, Kusuka kuJohane kuya phambili no blind man was healed. ayikho indoda engaboni eyasindiswa. I'm not speaking about Paul, I'm speaking about John only, about Jesus only. Ngikhuluma ngoJesu kuphela. 5 instances where people that were blind received their sight. Indawo ezinhlanu abantu abangaboni abathola khona ukubona. Okay, let's say 6 in total, Ake sithi nje bayisithupha bebonke. including this one. Kuhlanganyela kanye naye lona. But on the 5 instances that occurred, Kodwa kulezi indawo ezinhlanu ezenzakalile it was almost common. kwakufana. When Jesus healed the people, says, go but tell no one. Wayethi kuJesu hamba kodwa ke ungatsheli umuntu. But to this specific person, Kodwa kuye lona ikakhulukazi. he managed to see him after being healed. Wakhola ukuthi ambone emva kube sethola ukuthi asindiswe athola ukubona. Remember, this person did not see Jesus. Khumbula ukuthi lona akazange ambone uJesu. A blind person cannot see Jesus. Umuntu angeke ambone uJesu. He heard about him. Wezwa ngoJesu. When Jesus came and spoke to him, Ngesikhathi uJesu ezekhuluma naye, taking down a bit of soil, wathatha umhlabathi, spitting his saliva on the soil, wathi imsela amathe emhlabathini, putting it on top of his eyes, wawubheca emehlweni akhe. go to the pool called Siloam, Hamba uyogeza echibini laseSiloam. which means the sent one. Okusho ukuthi othunyiweyo. Then you're going to see him. Then uzobona. And it happened like that. Ene kwenzeka kanjalo. I'm giving a summary. Ngiyadlula nje. Ngaphezulu. Because he was healed on Sabbath, Ngenxa ukuthi wasindiswa ngeSabatha. the Pharisees and the priests and the elders Abafarisi ke nababhali nabadala were against this healing. babemelene nalokho kusindiswa. The punishment of doing something that is not done by us, Isijeziso ke sokwenza izinto engenziwa you are yithi. going to be excommunicated from the synagogue. Uzokhishwa esinagogweni. And being excommunicated from the synagogue Mawusukhishwe esinagogweni, means all your services for your family kusho ukuthi zonke izinto ezithinta umndeni wakho could not be served in the temple. angeke zenziwe ethempelini noma esinagogweni. You do all your things in your house or elsewhere, but no longer in a synagogue. Uzozenza zonke into zakho noma ikuphi kodwa hayi esinagogweni. The portion now where we're ending up this story, Kodwa ke kugcineni la sigcina khona kule ndaba. Jesus saw him uJesu ke wambona. and he heard that he's already excommunicated from the synagogue. Wezwa ukuthi usekhishiwe esinagogweni. What do you expect from this man? Wawulindeleni kule ndoda? It may be expected Kungenzeka kuba kulindeleke that Jesus, when he come to see me, ukuthi uJesu ngesikhathi ezongibona, he may say, come, let us talk. Let's go and face them so that we can talk about it. kungenzeka uJesu afika athi woza sihambe siye kubo sikhulume ngale ndaba To restore you back into the synagogue. ukuze ngikubuyisele esinagogweni. But Jesus doesn't bother about those things. Kodwa akayixaki ngalezo zinto. Many of us came to Christ to think Christ will come and stand on my behalf to other things. Abaningi beze kuKristu becabanga ukuthi uKristu uzoza ame nabo. But Christ is not coming to talk all these other things. Kodwa uKristu akeze ukuzokhuluma ngalezi zinto. He's asking this man, Ubuza le ndoda, do you believe in the Son of God? uyakholelwa kwindodana kaNkuluNkulu? Do you believe in the Son of God? Uyakholelwa kwindodana kaNkuluNkulu?
as a proof that this man did not see Jesus, ngobufakazi bokuthi le ndoda ayizange imbone uJesu. who is this son of God? Ingubani le ndodana kaNkuluNkulu? The one you see him and standing before you is he. Lona ombonayo ome phambi kwakho nguye. Just like the Samaritan woman, do you remember? Njengowesifazane waseSamaria. When Jesus was speaking to her, Ngesikhathi uJesu ekhuluma naye, she came to a statement to say, look, we've been told by our forefathers kwafika la kuthi khona basitshela okhokho bethu that the Messiah Christ is coming ukuthi uMesiya uKristu uyeza. and he's going to tell us many things. Uzositshela izinto eziningi. Jesus' response was, uJesu waphendula wathi, the one standing before you is him. lona ome phambi kwakho unguye. My title is, Isihloko sami sithi it is more than kungaphezu koku the distress. The distress. kungaphezu kokukhathazeka. It's more than, Jesus is not coming just to take out your issue, Jesu akazile kuphela ukuzosusa izinkinga zakho, but Jesus wants to establish a bigger relationship with you. kodwa ufuna ukwakha ubudlelwane obukhulu nawe. That is why at some point he's telling his disciples, Ingakho kwesisikhathi etshela abafundi bakhe you are no longer servants to me. ukuthi anisesizokuphela izinceku kimi. You are no longer servants. Anisesizokuphela izinceku kimi. You are my friends. Ningabahlobo bami. Because whatever that the Father tells me, I already told you. Ngoba konke lokhu babangitshele khona sengimtshelile nina. Therefore, believe in me. Ngakho kholwani yimi. If you want to know the Father, Uma ngabe nifuna ukwazi ubaba, don't worry about him. ningakhathazeki ngaye. Know me, then you know the Father. Yazini mina deli nizomazi ubaba. You may have been called unto this kingdom, Kungenzeka ukuba niye nabizelwa kulombuso, but you are called through an event. kodwa uye wabizwa ngenxa yesigameko. Maybe your event was you got healed, Kungenzeka ukuba uye wasindiswa, and then you got also into this kingdom then wawusuyangena kulombuso. because you keep on marveling at your healing. Ngoba ulokhu ubabaza ukusindiswa kwakho. Jesus is not for that only, uJesu akusuyena walokho kuphela, but it's more than your healing. kodwa kungaphezulu kokusindiswa kwakho. Jesus wants you to believe in him, uJesu ufuna ukuba ukholwe uye, so that when he calls you to say, walk and turn up to on top of the water and come to me, ukuze mangabe ekubiza ethi woza uhambe phezu kwamanzi, you must believe and walk. uyakholwa bese uyahamba. In the book of Luke, Encwadini kaLuka chapter 4, isahluko sesine, verse 18, where we're reading, kusuka kuverse 18 la sifunde khona, the Spirit of God is upon me. umoya kaNkulunkulu ungaphezu kwami, I am anointed. mina ngigcotshiwe. That's what Christ says. Ilokho uKristu akushoyo. Anointed to do what? Ngigcotshele ukwenzani? To set the captives free. Ukuze ngikhulule ababoshiwe. Captured from what? Ababoshelwe kuyikuphi? Sometimes when you read the word, we think captured from maybe some other form of government. Mangabe sifundizwe kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi baboshwe omunye uhulumeni. But you need to be set at liberty Kodwa uyadinga ukuthi ukhululwe because we are entangled by the power of sin. ngoba uboshiwe amandla esono. Literally translated, Okusho ukuthi other people think when he said he's going to come and set the captives free, uma ngabe abanye abantu becabanga ukuthi uzokhulula abantu they're ababoshiwe, thinking more in the Old Testament. bacabanga kakhulu ngaseTestamente He ledala. meant captured when they were captured into Babylon. Ngesikhathi bethunjiwe eBhabhiloni. But Jesus cannot come back when they're back from Babylon and say he wants to set them free. Akodwa uJesu akakwazi ukubuya sebekhulule eBhabhiloni bese ethi ufuna ukubakhulula. Not that. Hayi lokho. I want to set those that are oppressed, I want to set them free. Ngifuna ukukhulula laba abacindezelile, ngifuna ukubakhulula. Oppressed from what? Abacindezelwe yini? From these external forces of this world. Ngalala mandla akhona alomhlaba. The briberies that are going around here.
ukudizela lokho okukhona which the word of God says bribing is just like cancer. ilithi yaNkulunkulu lithi ukudiza kufana nomdlavuza It's eating you slowly and slowly. kuyakudla kancane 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 Jesus is here to set you free. uJesu uzele ukukukhulula Not that it's going to go to the corruptors akasho ukuthi uzoya kulababonakele and then tell them about you. abatshele ngawe Do not touch my girl anymore, my daughter, my son. ungamthinti owami indodana noma Jesus does indodakazi not do that. uJesu akakwenzi I lokho am dealing with you to withstand the conditions. ngime kuwe ukuze ukwazi ukumelana nezimo When I'm an advocate, uma ngabe ngingummeli I'm not coming to advocate you against other people, angizili ukukumela mayelana nabanye abantu but my advocacy is between you and God. kodwa ukumela kwami To kuphela reconcile noNkulunkulu yourself back unto God. ukuze ubuyiselwe Any kuNkulunkulu situation that you are faced with in this world, noma isiphi obhekene naso kulomhlaba I want you to know me and have relationship with me. ngifuna ungazi ube lobudlelwane nami By the power that is working within you, kodwa amandla asebenza kuwe my power amandla ami that does more than you think, awenza ungaphezu kwalokho more than you okucabangayo imagine, nalokho ongaphezu more than kokucabanga you ask. nalokho ongaphezu kokucelayo Be related to me. hlobana nami Do you think I'm going to go to the authorities and tell them to restore you back to the synagogue? ucabanga ukuthi ngizoya ezikhulwini ngithi abakubuyisele It's esinagogweni not about that. Do you believe in me? akukho ngalokho uyakholwa yimi na For I'm a God that will make you to live unto this crooked generation. ngoba ngiyinkulunkulu ozokwenza uphile kulesi sizukulwane Wicked esikhohlakeleyo as it is, sikhohlakele sinjalo wicked as it is, sikhohlakele sinjalo deceptive as it is, sinjengoba sinjalo I'm going to sonakele make you to thrive into this condition. ngizokwenza uphile phezu kwalesi simo But believe in me. kodwa kholwa yimi The next statement, okulandelayo you give this word in English anyway because I don't know it in good Zulu, leli zwi ngilinikela ke ngesizulu ngesingisi ngoba angilazi ngesizulu is an antithesis. Nakhiya. ANTHESIS, antithesis. A statement isisho when you say one statement, uma ngabe uthi isisho esisodwa but the statement's got two. kodwa kuney'ncazelo ezimbili It's got two different ideas. kunezinto lichaza izinto ezimbili ezihlukene kusho ukuthi isisho esisodwa kodwa esisho izinto ezimbili ezihlukene futhi eziqhelelene We call it antithesis. lesibiza nge-antithesis igama elinemqondo emibili thank you ma Ozoqedela. Jesus Praise God. When he continues, uma ngabe eqhubeka when Jesus continues, uma ngabe uJesu eqhubeka he's speaking to some of the Pharisees ukhuluma nabanye babafarisi that were with him. ababekade benaye How did they come about that they were with him? kwenzeka kanjani ukuthi babe naye Remember the statement that is said by the blind man. khumbula okushiwo indoda engaboni The blind man said to them, indoda engaboni yathi it's kubo for the third time now you're asking me one question. kungokwesithathu manje lengibuza umbuzo You want to owodwa find out how did I receive my sight? ngifuna ukwazi ukuthi ngibone kanjani But I keep on telling you kodwa ngilokhu nginitshela that a man ukuthi indoda put saliva on my eyes, yabeka amathe emehlweni ami sent me for bathing in the pool of Siloam. wathi ngiyogeza echibini lasesilowa That's how I received my sight. indlela engibone ngayo leyo You are telling me he's a sinner. ningitshela ukuthi uyisoni Last time, the way I knew, mangikhumbula kahle kugcine I thought ekuqaleni you knew better than me.
Angithi mina nazi kangcono that kunami God does not hear the prayer of a sinner. ukuthi uNkulunkulu akawuzi umkhuleko How wesoni. does it come about that a sinner make me to see? Kodwa kungenzeka kanjani ukwisoni singenze But ngibone. you claim to be people that know God. Kodwa nina niclaim ukuthi niya uNkulunkulu abantu Not abazi make me uNkulunkulu. to see. Owenzeka kuba ngibone. And the word of God says, then the Pharisees were divided. Bese thi izwi kaNkulunkulu abaFarisi bahlukana phakathi. That means some were saying this man is right. Abanye ke kusho ukuthi abanye bathi kushuthi le ndoda ayiqinisile. The others said, Abanye ke bathi we are the disciples of Moses. yithina singabafundi bakaMoses. We can't be the disciples of this man. Asikwazi ukuba abafundi bale ndoda. That is why we get this sentence to say, some of the Pharisees that were with him, Yingakho ke sithola lo musho ukuthi abanye babafundi babaFarisi babe naye when he said, I'm coming here to pass judgment, ukuthi ngize ukuzokwahlulela. my judgment is those that cannot see, Usahlulela sami ukuthi laba bangaboni they can see. bazobona. But those that see, Kodwa labo ababonayo they will be blind. bazoba zimpumputhe. This statement Lo sisisho has got mqondo mbili. has got two meanings. If you take it literal, Uma ngabe uyithatha nje I will ask you a question. ngizokubuza umbuzo. Jesus the Messiah, uJesu uMesaya the anointed one of God, oqotshiwe kaNkuluNkulu how can you kungenzeka kanjani ukuthi teach us that in our mouth there should not be a word of curse? emlonyeni wethu akwazi ukuphuma amazwi But this okuqalekisa. time we learn about you, Kodwa manje sifunda ngawe saying those that see, ukuthi bonke laba ababonayo they will be blind. bazoba zimpumputhe. Can you repeat it again? Singakuphinda. Mntwana enkosi, ngithi mina, I am saying uma uJesu esifundisa ukuthi when Jesus teaches us that asisibo bantu bokuqalekisa. we are not the people to pass judgment. Ingakho izwi uPaul uma likhuluma That is why when the word Paul athi says inezitha zethu siyaziprovide. even our enemies we provide. Ngoba ngokwenze njalo sibeka amalahle phezu kwekhanda lakho. By so doing we putting ashes on their head. How come then Christ Kungenzeka kanje ukuthi uKristu come into this world? afikelana emhlabeni Athi I'm going to make the blind to see ukuthi ngizokwenza abangaboni babone and make those that don't see to be blind. bese kuthi labo abangaboni lababonayo bangaboni. Is it possible? Kungenzeka na? If you're this quiet, that means you are also confused now. Uma ngabe nithule kanje kusho ukuthi nani nididekile. This statement is in the Bible. Lesi sisho siseBhayibhelini. Ngakwenza konke. Antithesis. One statement with two minds, Isisho esisodwa esinemqondo emibili. with two ideas. Esinamasu imqondo emibili. I have come for the blind Ngizele abangaboni to see. ukuthi babone. Hence, in the book of Luke, Ingakho encwadini kaLuka I've been anointed ukuthi ngiye ngagqotshwa for people to receive sight, ukuthi abantu babone bathole ukubona. for the lame to walk. Abayizinyonga bahambe. This is the statement also Umusho futhi lona othi that the messengers of John, ukuthi the messengers of John, ababethunywe nguJohn when he understood that Christ is back, ngesikhathi eqonda ukuthi uKristu ubuyile, his existing is there. ukukhona bakhe sebukhona, He's sending his messengers. mayithumela abantu bakhe Go and find out
hamba ninithole Should we wait for another one? Or this is the Christ that was ukuthi promised to us? silinde omunye noma huye lo Kristu besithenjiswe yena na. Jesus gave this reply. uJesu wabaphendula He's wathi not a son of Joseph and whatsoever. ukuthi akusindodana Go kaJehosefa. and tell John, Hamba nitshela uJohane according to the Old Testament, ngokweTestament in elidala the book of Isaiah, encwadini the kaIsaya blind will see, abangaboni the bazawubona lame will walk, ayizinyonga the zizawuhamba mute will start. abangakwazi ukukhuluma bazawukhuluma. Once you tell him this word, Uma ngabe nimtshela lamagama you will know who's this person. uzokwazi ukuthi umbani lona. Two ideas in one statement. Izinto ezimbili emushweni owodwa. The first one fit exactly Oqala ungena kahle uthi khaqa to make the blind to ukuthi wenza abangaboni babone physically so. ngokusenyameni. But when the next sentence says that to say, Kodwa umusho olandelayo mangabe uthi to make those that see blind. ukuthi labo ababonayo bangaboni. Second statement. Sekuyisitsho sesibili umqondo wesibili. Emphasis. Those that claim, Labo abashobona ukuthi the imposters, abakhohlakele abasenza mu- abazenza muhle. those that think they know me, Labo abazenze ngathi abathi bayangazi. those think that are pride of themselves, Abayiqhenyayo bona uqobo lwabo. arrogant people Abantu abangenendaba that do not want to listen to me. abangafuni ukungilalela. Spiritually, they will be blind. Ngokomoya ngeke babone. Therefore, because they claim that they know me, Ngenxa yokuthi basho ukuthi bona bayangazi. sin will remain with them. Isono siyohlala nabo. But those that come to me like children, Kodwa labo abeza kimi njengezingane, just like the tax collector, njengabaqoqi bentela. they know I'm a sinner. Nkosi ngiyazi ngiyisoni. Those shall be saved. Labo bayakusindiswa. And they will be out of their distress. Bazokhululwa einkathazweni zabo. They will be out of the spirit of arrogance. Bazophuma kumoya wokungabi nandaba lokunganaki. Say, Father, if you come to this kingdom Uma ngabe uza kulombuso, and you don't seek to have a relationship with him, ungafuni ukuba nobudlelwane naye. that means you have come here Kusho ukuthi uye weza lana for the power of association. ukuthi nethi ukuthi waziwe. Noma ukuthi wazane, just ukuthi wazane. Nawe ubizwe kanye nabo. Oh nawe ubizwe kanye nabo. I am associated with. Ukuthi ngibizwa noma ngaziwa kanye nabo, ngibizwa kanye nabo. When the Lord speaks, Uma ngabe ke uNkulunkulu ekhuluma, when he speaks once, uma ngabe ekhuluma kanye, you must hear thrice. kufanele uzwe kathathu. Have you seen people saying, Uma ngabe uzwa abantu bethi, ngiyabathanda bonke abantu, I love everyone, kodwa ubani yena? but but lona yena or a certain person, or but this one. Miguel, call them SADs. Call them SADs. It's my acronym. It's not found anywhere else. I'm composing an acronym. Call them SADs. Oh babize ngama SADs should abazenza. Self-appointed disciples. Abafundi abazibeke bona. They love God. Bayamthanda They uNkulunkulu. worship Jesus. Bayamkhonza uJesu. But according to their manner that they understand him. Kodwa ngalendlela bona bamqonda ngayo.
Not the way Christ wants them to be. hayi ngalendlela uKristu afuna babe yiyo. They fit into the second statement. Bangena ke kulesi statement sesibili. Sin is where they shall remain. Isono ilaba uhlala khona esonweni. We walk with them. Siyahamba nabo, We worship with them. sidumisa nabo, We sing with them. We situla kanye pray nabo, with them. sithandaza kanye nabo. But there are some conditions that must meet them before they worship God. Kodwa kunezimo ezithile kufanele kube zihlanganele zabo ukuze bakwazi ukukhonza uNkulunkulu noma zivumele bona. Repeat. Kumele kube nezimo ezivumela bona ukuze bakwazi ukukhonza uNkulunkulu. Repeat. Kumele kube nezimo ezivumela bona ukuze bakwazi ukukhonza uNkulunkulu. Kumele kube nezimo ezivumela bona ukuze bamkhonze uNkulunkulu. Kumele kube nezimo ezivumela bona ukuze bakhonze uNkulunkulu. Kumele kube nezimo ezivumela bona ukuze bakhonze uNkulunkulu. Kumele kube nezimo ezivumela bona ukuze bamkhonze uNkulunkulu. Kumele kube nezimo ezivumela bona ukuze bakhonze uNkulunkulu. How do you worship him? Umkhonza kanjani? You want him to fit your condition for you to worship. Ufuna isimo sakhe sivumelene nawe ukuze umkhonze? To come for the blind so that they may see. Uzele ukuthi abangaboni babone Natural song, ngokwemvelo, physical song. ngokwasemzimbeni. But in closing on this book, on this event, Kodwa uma sivala kulesi sigameko, he's giving them the second aspect of why blindness and seeing means. ubanikeza okuye futhi ukuthi kusho ukuthini ukubona nokuba impumputhe. You Pharisees, Nina abaFarisi with your jackets, nempulampula zenu you are known in the city. niyaziwa, You even come into crossroads niyeza empambanweni zemigwaqo and pray bese niyakhuleka with so many words ngamagama amaningi. that many people respect you, Abantu abaningi banihlonipha thinking you understand who God is. beqonda ukuthi nina niyaqonda ukuthi uNkulunkulu ungubani. But today I want to tell you that you are blind. Kodwa namhlanje ngifuna ukunitshela ukuthi nizimpumputhe, You don't see. aniboni. Therefore, sin Ngakho isono will remain in you. sizohlala kini. Salvation is a process. Ukusindiswa kuyinto eqhubekayo. We repent every day. Siyaphenduka usuku nosuku. When the Lord speaks, Uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma, we don't stand in the gap asimi esikhaleni and say to him, bese sithi kuye, I hear you, ngiyakuzwa, but according to me, kodwa ngokwami, this I want to. kodwa ngokwami, oh lokhu ngeke ngikwenze Until it fits my character, kuze kuvumelane nesimo sami, until it fits my manners, noma kuze kuvumelane nangendlela mina engenza ngayo noma my engisiphethe ngayo, attitude, nendlela engenza ngayo noma my engikhuluma way of reasoning. ngendlela mina engicabanga ngayo. Only then I will say, the Lord is good. Only ngaleso sikhathi la ngiyosho khona ukuthi uNkulunkulu muhle. Uyesabeka. Let's get to know him. Asimazi. There are playing fields. Kuney'ndawo zokudlala, There are playing grounds. kunamaground okudlala. But this place is holy. Kodwa le ndawo ingcwele. The presence of God is a holy. Ebukhoneni bukaNkulunkulu kungcwele. It's a place of fear. Indawo yokwesaba. When you come towards it, Uma ngabe uza kuye, you tremble.
uyathuthumela. The word of God says, Izwi likaNkulunkulu lithi even the demons know. ngisho amadimoni akwazi When lokho. they approach in his presence, Uma ngabe beze ebukhoneni bakhe they tremble. ayathuthumela They say a word. bese beshikama. He is worthy. Ufanele, He's worthy. ufanele. You got it spiritually. uNkulunkulu wethu ngumoya. You got it spiritually. Olile ngomoya. Can someone come here? Ngiyeza ngaphambili. I'm distressed Ngikhathazekile physically. enyameni. Thank you, Lord, for this one aspect. Kodwa ngiyakubonga uNkulunkulu ngalento eyodwa. Heal me. Ngisindise. I just didn't know the pain that Tembe was going through. Bengayazi ubuhlungu uThembeka bedlula kubo. But I wanted to say, spare her. Kodwa uNkulunkulu umgcine. I wanted to say, spare her. Don't pray to her earlier on. Bengifuna ukuthi umgcine singamkhulekeli ngalesa Because the sikhathi. Lord wants to deal with things here. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukwenza izinto la. If physically you are distressed, Uma ngabe enyameni ukhathazekile, come, let us pray with you. woza sikhuleke kanye nawe.